Mkhaya ngizwa kuthiwa ukhiwe lapha nge4 umishini unenkozo lapha enkulu kube kumazibhazi laphana kwakhe ihlanganisa abazalwane ethi ubhukhile laphana phela kunesambe so30,000 sikulindile. Mthobisi khohlwa phela ngithi khohlwa iyobe igula lento ile lesibhedlela lento iyocheckwa lento nge4 ayikhohlwa ukopholweni ngiliphethe lonke zinja lokhu ukopholweni khohlwa usawuzala umuntu oyobamba mina khohlwa hawu vumbu hayi ngiyabhuka lapho kuyaphuthuma oza lapha manje uzobingelela nje thumela i-account manje fusakhe angilapho mina shit. Amacingwana mfowethu ngaze ngaphatheka kabi yazi bafo bengubiza nje kule nkonzo ngoba nakho phela ngazi ukuthi umfowethu uyabo and ngiyazi phela ukuthi anginanca nawe futhi awunanca nami kodwa kunokuthi utshele mina ukuthi awuzi into yokuthi awuzi sengihlangana naye ku TikTok yazi kodwa mfethu kuthiwa nje ungitshelile ukuthi ubone ngazi ukuthi khona uzungu bengizo understand lapho futhi bese ke sikhansela kahle indaba yedeal hayi kodwa kanje kodwa ke mhlawumbe nawe indlela osebenza ngayo kodwa mina nginankinga nawe sharp nami nginankinga nje nawe mfethu ufanele ukwamukele nje lokho khona nginankinga nawe ngoba mangabuza ukuthi inkinga enginayo nawe ikuphi kuyafanele ukwamukele nje ukuthi sibhekane nempi izinto fanele siyicwaninge futhi lokho ku serious yabo so ke ayikho ke inkinga mfethu khululeka nta baba qasha abanye mfethu. Cha macingwane anginankinga mfowethu uzwe kahle nokucwaninga ngithi kodwa in future mawucwaninga into kuukuthi khona okusolayo uyabo mazise phela umuntu osuke wena ungamazi ukuthi mhlambe uphizi kwaziphi ngoba umuntu ngempela uyeza kuwena kanti umuntu ngempela akizi nobuphi omunye uyeza umuntu kanti vele khona umqondaza nawo kodwa ngoba usuke ungaqondi ukuthi umuntu ukuziphi mtshele umuntu ukuthi hayi mfethu qasha abanye uyabo hayi kodwa ukuthi utshele umunye umuntu ukuthi hayi lo yakaqasha abanye engathi manje uyabo asihloniphani kuleyo level kanti phela njengoba uchaza ukuthi nawe awunanca nami nginani uyabo manje for the fact ukuthi usukhulumile kahle nami ngiyasithatha futhi ilukuza sakho isiphakamiso sakho uyabo kodwa nje hayi khululeka mfethu yabo hayi kabi.